Igama lenkosi malibongwe. Samuel Sindodana Sasiyoni, ngiyabingelela. Sekukaningi uJehova engisindisa ezingozini, part 9 lo engikuyena. Ngizofunda lapha encwadini yamaHubo, chapter 40, ngiqala verse 4 ngiya 5. Ubusisiwe umuntu obeka ithemba lakhe kuJehova, ongaphendukeli kwabazidlayo nakwabamphambukela emangeni. Bese lithi ku verse 5 engithanda kakhulu. Jehova wami, ziningi izimangaliso ozenzileyo, lezi zindlo zakho ngathi akukho ngafaniswa nawe. Uma ngiyilanda miningi kunokuba ibalwe. Nami ngisho njalo, miningi imisebenzi Jehova sengenzele yona, ungithwalile kwaze kwabala. Ngiyaqala ngesehlakalo uNkulunkulu engikhombisa ukuthi unami futhi ubeyile isandla sakhe phezu kwempilo yami. Ngikhumbula lapha ku part 8 ngikhuluma ngesithende sesicathulo sikhumuka sibuye siyibuyelela. Nakho-ke sekwenzeka ngoJanuwari ke manje ngiyabona ngikhulunyelwa yidolo. Mali ngikhulumukela idolo, vele ngihluleke ukuhamba, ngimemeza umama, ngimemeza umntanami, naka ngisakwazi ukuhamba vele kwanje qho. Uqake sekuhlwile. Ngizokwenza njani? Angisakwazi ukuhamba, ngidinga ukuya kadokotela. Ngiyabona ngathi li-dislocateile kahle kahle ngokwami. Bese ngikhumbula ukuthi kuthiwe isithende sizoyibuyelela. Ngamanye amazwi uNkulunkulu uthi kimi ngifuna ungethembe noma sekunzima. Ngicabanga i-ambulance ngithi ngeke ngize ngifike kuleso sibhedlela. Bazonede bayibona iphuma bayilandele ngoba ngikhumbula khona la kwathiwa khena i-ambulance yayithwele umuntu sebemdubulile isimo sesibhedlela. Bayilandela. O-driver ba-ambulance waphuma endiza bangena phakathi kwe-ambulance bamqedelela phakathi kwe-ambulance. Ngabona nami ngathi ngeke ngize ngibuye, ake ngithembele uNkulunkulu ngoba ungikhombisile ukuthi sizobuye sibuyele isithende. Angazi ukuthi kwenzakaleni. Ke bangiqukule bangibeke embhedeni. Angisakwazi ukuhamba iphele nje ngisho inyanga angikwazi ukuhamba ngisembhedeni. Ngize ngiye ngitotobe kuya kuba ngconywana kodwa nje ngizwe ukuthi engathi leli dolo malithi lithanda ukuba ngcono ngingenelela kwelesibili. Umzimba manje sengiyashova, angisakwazi ukuhamba kahle kahle, sengizwe umzimba ukuthi ngeke wawona phansi manje, ngathi uzovele ukuthi nje qhatha wawona uwe phansi nje, anginabhalansi, angisenalutho. Angazi ukuthi ngibona ukuthi ngidla ushevu man. Mangibona lo shevu ukuthi ngudlile, ngizame ngendlela uNkulunkulu angikhombise ngayo ukuthi nali ikhambi elizokusiza elikwazi ukuqeda lo shevu. Nangempela ngiphume ngizame ngilibeleseleke manje. Kodwa ngiyaqhubeka ngiseza ukuthi kodwa-ke ngiyatotoba. Uthi ngelilanga 12 January ngiyambona-ke lo sisi ongidlise lo shevu uzilahlela esofeni ngoba nje ubeyitshela ukuthi ngizofa. Ngakhathi eyilahlele esofeni uphuma umoya kimi. Mawuphuma lo moya ngibona undiza, ngikathi ngidiza mina ngibambelele ngithi kazi ngiyophumelaphi. Kathi mase ngifike phezulu wabuya lo moya wazothi khahla emzimbeni, ngayibona ngijombe esofeni. Kanti bese ngihambile ngempela. uNkulunkulu wangibuyisa nalo uyajokola manje ukuthi ayisenzekanga lento abethu uyayenza. Ngiyakhumbula nje embonweni kwakuthiwa akayazi into ayenzayo. Ngokunjalo ngithi ngiyabheka January kuthiwa naye incwadi kadokotela. Lo dokotela wabalekayo ke manje ngikhathi ngiye surgery yakhe sekuthiwa ngibuyele khona-ke manje futhi. Ngithi uthi lo onginika incwadi usitshele uma uyakhona, uma ungezuya futhi usitshele ngoba uma ungeze ukusitshela sizoyikhansela appointment. Ngithi ngizobatshela kanye noyibona abafuna phela ukungenzakalisa. Sekucile sekukhanye ibha manje ukuthi kahle kahle lento isuka la. Inkinga-ke le, ngibhekene nesambane, ngibhekene nempi. Ngakhumbula uJesu Kristu ukuthi naye wathi mesebhekene ebona ukuthi fanele liyasondela usuku lokuthi abulawe, wathandaza. Wahamba wayozila ukudla, wakhuleka kuNkulunkulu ngoba kusona isimo esimnandi uma umuntu efuna ukukubulala nje bukhoma. Nami sengibizela ukuthi fanele ngiyobulawa manje, ngiyazi ukuthi vele bayangifuna, sekucacile, sesikhulumile kaningana. Ukuthi kusenjalo-ke mhla ka-28 nangazoya mhla ka-29 January kulo dokotela eMount Edgecombe. Vele ngizwe izwi ngivuke embonweni wami ephusheni lithi nje limemeze lo bhuti, khona ubhuti osekwangisiza kakhulu. Ngikhuluma ukuthi uyiphoyisa, ngithi ngiyabonga Nkosi, ngimfonele ngosuku oluthile ngendaweni ethi lathi my sister, uma usufika nje khona uvele ungithinte ngizobathumela abantu. Nangempela Nkosi yami kuthi idwe ukuthi at least khona senginethemba lakho. Kufika umalume wami khona lapha, uthi malume, ngiphuphe
uya kwadokotela kodwa udokotela kuthiwa akakujove. Kodwa ngibuye naxoxisana kahle nodokotela. Awu ngithi naye kulungile balixoxisana kahle nodokotela, at least kunginika ithemba lokho. Bese ngivele ngithi mina ngicela ukuhamba nawe ungiphekeze ngoba ngiyabona ukuthi kwamina vele eguleni ngingawa noma yinini. Kufanele angani uma ngiyobuya yini. Sengihanjiswa nje ukuthi ngiyazi ukuthi uma ngingakhansela la ngicushiwe ngoba kuthiwe umongezi vele bafuna khona ukuthi kuthiwe mina ngashiya angihamba ama-appointments ngicharge ngoba into abeseyijahile vele ukuthi ngicharge. Hey, nangempela-ke kufanele-ke ngihambe nomalume. Kodwa nje ngomhla ka-29 sengihamba ngalolo suku. Angiculela amazulu. Ngevuka ngiculele ukuthi nje yethi indaba ayipheleli la. Iphelele emaphakadeni. Ngathi ngiyabonga Nkosi. Uyithemba kimi lokho ukuthi ngizohamba ngibuye ngiyazi khona ngempini. Hayi nangempela ngivuke ngihambe. Ngiyagula angikwazi ukuza lutho. Ungathi ngiyahlehla uma ngihamba. Angikhwehleli kuphela umoya. Mawuphela lo moya umzimba lapho ngathi uzowa manje. Anginamandla wangiphusha ngomunwe ngiye phansi. Sengihambela ngithi Nkosi mangibuyile nje khona kube kuphelele. Nangempela-ke ngihambe. Kuthi mase sizofika ngase-gateway nje ngiyawuza umoya uyaphuma. Ulokuthi hawuna umoya uphumela ngisetekisini sesizongena e-gateway. Hayi sehle nomalume ngibona ukuthi hayi uma ngamthola ngudokotela nginika umjovo la ngeke ngifike vele ngoba i-appointment yayintambama ngo-3. Ngeke ngifike ngiyadokotela sizama ukuthola udokotela-ke masinyane ngizokwazi ukuthola noma umjovo nje-ke. Hhayi ngathi uma ngingena nje surgery lalowo dokotela hhayi ngavaleka umoya kwasho ukuthi ngiyawa manje phansi. Waphuthuma udokotela wangifaka ngaphakathi wangifaka i-oxygen wangijova isidumo. Ngijahela lesa sikhathi sika-3 njalo. Nangempela siphume nomalume ngiyatotoba ngihambe ngime. Kwakunzima kodwa ngase ngazi ukuthi lo moya obuphuma ngiyawethemba ukuthi uya kudokotela ngokusho lapho ngigcine ngixoxisene. Ngiyakhumbula uJesu Kristu elapha omunye wesifazane wayegula wathi ngiwuzwile umoya uphuma. Ukhona lo ogulayo oselaphekile. Nangempela walapheka lowo ewuza uJesu Kristu khona umoya ophuma ke. Bathi ayingani sibaningi wathi cha ukhona lo yedwa. Lo moya ophuma ngiyawuzwa kuyena. Nami ngakholelwa lokho ukuthi hayi lo moya ngilokhu uphuma nami engawucontrol uyakuloya dokotela. Nangempela kuthi mhla ka-31 January 25 buye umbono. Sengihamba nosisi wami-ke manje embonweni siyandiza. Ngiqale kwesami isikole ngize ngiphumele kwesakhe isikole eGawozi. Masifika khona siveze sehlele khona sisho kanye sobabe sithi it's done. Hawu sekwenzekile ngoba sengibuya kulo dokotela. Ngiyakhumbula nje ukuthi Nkosi yami ngiyikhulume nje indaba kadokotela ukuthi iy'ngane zabantu zithwele nzima. La bantu abangama-criminals babenzisa izinto kwesinye isikhathi nabo iy'mpilo zabo zibe sengcupheni. Ngimbonga nje uNkulunkulu ukuthi ngathi uma ngifika kudokotela ngempela saxoxisana. Wangibuza wathi ingane unayo umfana niphathene kanjani ingane yakho wathi nami ngizele. Kodwa-ke ngisafika nje ngiyakhumbula kwavuleka ifayela lalivulwa nje nge-chat ngaphandle kwase kubhala ngama-marking pen, i-marking pen enkulu kubhala ama-details ama-contacts ami ukuthi uma kwenzeka something ibani abazomthinta. Umntwana yafika kaningi yathi ingane yakho le yenzela ukuthi uma sengishone yazi ngayibona nje kahle ngabona umbono ukuthi shazi ngayibona kulenga kahle istika lesi sifaka kubhoso umuntu meseshonile ngayibona ngiseshalofini lasemoshwari. Ngangena kudokotela hayi saxoxa nodokotela uyafona uyangishutha la ngiyambona ukuthi uyangishutha athi yena hayi ubhukha umbhede sekuwofona ntambama kodwa lo mbhede le patient izoba violent. Ngithi mina akekho umuntu ongebe violent ebanjwa ngenkani enziswa into ngenkani ngoba thina namhlanje we are being bullied ngoba nakho singenabakhulumeli. Naye I believe wayebullied vele epressurizwa ngemuva engasazi ukuthi fanele enze njani. Kodwa ngomsa kaNkulunkulu wayesehla wasethi uqinisile uthembeni. Wathi uqinisile ukuthi uphephile ngempela ekhaya ngoba ngamthatha ngiphephile ekhaya. Wathi naye uthembe bani? Ngathi ngithembe uNkulunkulu. Yazi ngale nto ngathi nje ngithembe uNkulunkulu ngamuzwa ukuthi wasengibuza ukuthi ngihamba nobani. I-consent form ngase ngiyisayinile
nale MRI scan kanjani ukuthi MRI scan no angikwazi MRI scan ngi-right. Hayi kodwa ngasixoxisana ke naye kwaba ngase ngibuza uhamba noma ngathi hayi khona amaphoyisa engihamba nawo angaphandle. Wasidedela ke saphuma. Nangempela ngawafica amaphoyisa wathembeka lo mfana engangitshelwe ngangoNkulunkulu wayesevele sehlelile ngaye. Ngimboka nje uNkulunkulu and ngiyakhuleka ngathi banganda abantu abafana naye abangawubalekeli ukusiza abantu bakaNkulunkulu basenkingeni. These days asikwazi ukubaleka, bayazi ukuthi masigeja la sizodlulela phambili, and they can lie as these people. Bayakwazi and to enforce and to force abantu benza izinto ngoba baningi abantu ababulewe endleleni la kungafanelekile bephoqelela ukuthi benze izinto. Abanye baze baresign bebona ukuthi no, this is too much. But ngiyambonga nje uNkulunkulu ukuthi abe nesibindi lo sisi angisize lo dokotela. Nangempela sikwahamba kahle yonke into ngaphuma engathi uNkulunkulu angambusisa nje bande abantu abakholwayo nabazokwazi ukumela izimo ezithile. Kuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu esengikhombisa ke manje ukuthi uyakhumbula usebhalitho ugula ngoba nakhona ngangidla uphoyizeni, it was 2020 ngalala esibhedlela nakhona wahamba umphefumulo. Wabuya udokotela wazongitshela wathi hayi kahle bese uhambile, i-oxygen ngiyifake yonke ngoba ngahamba ekuseni ngo-8 ngabuya ngabo-4 ntambama nakhona ngigaspa. Bathi hey wena bekunzima bewuhamba kahle kodwa uNkulunkulu wangibuyisa futhi. Wasengitshengisa ukuthi hayi leyo nto isidlulela kwabanye, sekuyokwenziwa kwabanye, wawudlisiwe vele. Wangikhombisa nabantu abakwenzile kodwa ngomsa kaNkulunkulu angisho lutho. uNkulunkulu uyazi kukho konke, wayevele yazi ukuthi kuzosolveka kangakanani. Kuthi-ke manje ngibuyele kwadokotela-ke senjalo babona ukuthi eyigejile futhi laphaya akusenzekanga. Hayi hamba futhi uyofuna nakho-ke manje kwadokotela again. Hawu futhi Nkosi yami kuthi-ke ngingakayi kwadokotela ngibona umbono ngathi ngibona ibhaluni ngisekhaya ngifuna ukuphuma ngefastela ibhaluni ngilibambe ngilibuyisele endlini. Bese bakhona osisi bami nje abawu-2 abangamakhaladi bese ngathi siyaklina siphumele la ngaphandle emgaqweni. Ngithi ngiyabona sekushaya umoya la emgaqweni akusekho lutho. Ngithi mina ngoba ngizoya kwadokotela, yena lo dokotela angidlule kuye ngimphathele umuthi ngoba naye wayekade egula waze wasuswa iphathi. Nakhona uNkulunkulu wayenzela mina njalo ukusiza mina. Ngithi ngimphathele-ke futhi okuzomsiza. Ngihambe ngiyena kuthi ekuseni athi hayi ngizokuphekezela. Ngithi God is great, sihambe naye ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukwenza izinto zakhe. Nangempela sithi safika lana-ke nje sengikhona impela kwadokotela emnyango kodwa ngisafuna ukukhipha imali-ke ukuze sikwazi ukuthi masiphuma la singadloko sihlupheka. Vele kuqhamuka usisi umnyango kadokotela ula uzobuza kithi ngicela kwadokotela ubani, dokotela ubani, uza la uphethe umjovo esandleni usethi uyangijova. Kanti lo sisi ngihamba naye usiyabona uhamba nalo sisi, uyazi isandla sabuya la emhlane ngasibona sigijima ekhanda kumina esebalekisa umjovo wakhe. Athi wayifaka uniform futhi uniform yasesibhedlela eyinesi uzoyibuzisa kodwa futhi kumina umnyango kadokotela. Ngathi nje sicishe ngajova-ke namhlanje. Kusho ukuthi ngikhathi ngithi mina sekukline emgaqweni nalo sisi bekusho yona lento. Wasuka wahamba kwabakliniki emgaqweni. Sahamba-ke wangiphekezela sesiqedile kwadokotela ngasinda kanjalo. Kuthi-ke ngelinye ilanga sengiyabona-ke manje omunye usisi uyangicela ngizomsiza emsebenzini wakhe, ucela ngizombambela kodwa angivuke ngo-4. Kuthi kusenjalo ngibone intombazane ithenga umentshiso neparafini futhi bekuzoyoshiswa mina. Ngiyazibona sengisehlathini elikhulu lineyigcobe engana nezilele phansi. Bese ethi umfana wami hayi ma sengithengile isudu sengiyithungisile ayithi useyithengile. Ngithi lesudu kanti bizogqoka emngcwabeni wami bengifuneka ukuthi mina ngiyobulawa lapha ngabe bengiyokwenziwa lelo hlathi. Kusho ukuthi futhi sebebaningi nabantu asebehambile kulelo hlathi makukhona igcobe eziningi ezilele phansi. Khona izigcobo zisho khona ukuthi abantu asebekhulile ababulawela kuleli hlathi. Hayi ngisinde kanjalo futhi afone naye futhi afuna ukuthi ngizomsiza. Hayi bese ngithi ngeke kulunge phela ngoba mangificakala mina ngenza something ngibe ngibalekile emsebenzini sewuyicala phela lelo. Angikwazi ukuthi ngikayokwenza something ngibe ngibaleka futhi iSouth Africa incane. Hayi nangempela-ke ngisinde kanjalo. Kuthi ngelinye ilanga ngiyabona futhi na-ke embonweni wami ngibona umuntu uphunyelwa ubuchopho ekhanda uzoganga ekhaya ebusuku. Ngitshela nje ngilele bese ngimtshela ukuthi khona umntade la
Akuphelanga isikhathi salo ngizothiwa hayibo kunendoda etholakala ithithiza lapho isivaleka amehlo. Hhayi nangempela-ke yahanjiswa-ke abayihambisayo. Ngasho kodwa ngathi ngishilo khona umuntu okade ekhona. uNkulunkulu ngoba mesevimbile uvimbile. And uyazi futhi ukuthi ngelinye ilanga ngiyabona-ke ngibona embonweni nami ngingena e-ofisini nakho usisi uyangena uthi uphi lo sisi othiwa ngimsize. Kuthi kusenjalo athi uyangihlalisa vele ngiyibone sengihleli phansi sekuchitheka amanzi. Uqhamuka umfana kadadewethu lo seshonile kuthiwa naye akuze yena. Hhayi nakhona hhayi chitheka amanzi hhayi ngibona ukuthi hhayi khona into ekhona yo. Kuthi kusenjalo vele ngizwe ucingo mhla ngaso sikhathi lutho ucingo hhayi sekufona umphathi wami-ke manje hhayi kunomuntu esasemtholile ozokusiza ozogcwalisisa ama-forms. Uthi ngiyawabheka ama-forms fika akuze mina azongisiza le ofisi ngathi awu ngingabaleka isikhathi eside kangaka from 2022 bese ngivele ngizoza ngobuso nje kalula kanjalo bona kuyibona futhi abangifunayo sekucacile phela manje. Hhayi nangempela ngithi hhayi ngeke ngikwazi ngithi awaletha ama-forms uthi hawu ama-forms e-retirement no ngeke ngikwazi ukugcwalisa lama-forms mina ngishongo ukuthi ngifuna uku-retire early. Hhayi-ke sibangeke lokho-ke nami ngixhumana noSathi futhi naye angibhale incwadi cha angingaphoqwa umuntu ukuthi ngenze i-early retirement angisendele nje incwadi. Hhayi nangempela-ke kwedluleke lapho-ke qhubeke nohambo lami lo ngiyabona khona lapho angithi ngangicele lo bhuti owayengisize police station embonweni wami kusho ukuthi ngeke usasizwa umuntu sebetshelile ukuthi amaphoyisa angakusiza sekushiwo nje ukuthi angaphuma azokusiza. So ngibona embonweni mangifona ngithi ngicela usizo kuphendula udadewabo walo okade engisizwe yiphoyisa athi hhayi asazi nakwazi lapho ukhona. Hhayi kwase kucaca ukuthi hhayi ngeke sawathola amaphoyisa so sengizoyibonela mina ngokwami. Hhayi uNkulunkulu uyangitshela ukuthi ungayi lapho ingozi yodwa leyo. Hhayi ngisinde kanjalo-ke. Hhayi emveni kwalokho ngiyabona embonweni wami 11 April angumfana ebaleke uphoseka ngemuva ekhaya embonweni mama ushona ngemuva uyoshona sekhishini ngibaleke mina ngicashe. Kuthi ngalolo suku ngizwa bhudu la ngumuntu okwamampela-ke manje uyangena ekhaya uyongena ngasekhishini uyafika ekhishini uyopha ugwaziwe la engalweni ngasenhlizweni ngaphakathi futhi. Ayi umama mmemeze nangumuntu efa lapha ngemuva akasakhali uyopha gazi lagcwala phansi manje sikhali lingasenhlizweni. Yeyi umama landa usawoti amusiza umfana lesana usawoti hhayi bona ngumuntu efa uvakuzane itholakala iy'moto azikho iy'moto ezomthatha lo mfana azama umama nkosana kuze kufika abanye-ke balekelele yo kuthi lethi ngifonele ndodana ngithi phuthuma nangumuntu efa nalapho sekuthi akafe sethi phuthu kuyethoyilethi bathi abanye ungalingi uyethoyilethi uzovele ufe emva kwethoyilethi. Hawu nangempela sihlale kayibambe kumfana-ke hhayi baze bamthathe bamuse esibhedlela. uNkulunkulu uyangikhombisa ukuthi uyabona lo mfana bekumele ngabe uhambile kodwa nje yimina engimsindisile. Ngisho ukuthi uNkulunkulu ukhona ubona konke wayesebonile futhi kuzokwenzeka akazongena la ngaphakathi ukuze asinde. Yo ukuthi ngelilanga yena lo sisengithi uyilahlele esofeni nazi iy'ngane zakhe ziyadweba itafula yentombazane nokudla etafuleni eyomfana iyadweba phansi. Ngithi ngiyaphuthuma kuleyo mfana ibaleke besethi lo intombazane hhayi udweba amathambo hawe ma amathambo ami wejesu sengifile kodwa ukuthi cha khululeka thembela mina wena themba kini mina ngikhona. Hhayi-ke ngelinye ilanga sengiyabona-ke manje umbono wezandla ezinqunyiwe zinqunywe nje la zigcwele itafula. Ngithi mina ngimemeze kulo mbono wami ngithi izandla ezintshontshayo angazi-ke noma zogcina enqamukile yini lezo zila. uNkulunkulu uyangitshengisa ukuthi laba abadla esiveni sakho ngingenza esivandeni sakho kahle kahle akusona isivande sami isivande sikaNkulunkulu lesi abantshontsha kuso. Angenza noma yini uNkulunkulu ayithandayo at any time. Uyangikhombisa ukuthi mina ngingayinqamula zonke lezi zandla akade bentshontsha ngazo. Ngithi kungithuse nokho izandla ey'ningi kangaka ey'nqamukile. Uthi-ke ngiphinde futhi kula ngikhombisa futhi egcina lathi ngibona omunye ubaba ukha amanzi ngiyabona abeyona igroup leyo bese ngithi ngiyomkhisa amanzi ngiyafika empopini amanzi awasekho bese ngithi mina sekusela wokugcina vele kuphuma udaka athi uNkulunkulu uyabona noba bedla esivandeni sami nje bayogcina bedla udaka ngoba banenkani. Ngithembe futhi naye uNkulunkulu uyangithembisa ukuthi ungakhathazeki into ey'ncane lezi. Ngilanga ngiyayibona ngisemanzini kungathi nje izibanyana phezulu kuntanta iy'nwele. Leso sisho ukuthi hhayi inwele into encane uma kwasuka iy'nwele wena uzobe usuhlezi emanzini akho a-right. Jehova amanzi amancane lawo ley'nwele azisho lutho zizothi uma yisuka bese usala wena uyibhukudele emanzini akho engikubekele wona.
Hhayi, ngibona ukuthi hhayi, uNkulunkulu khona. Liyaqina ithemba manje, ngiyabona uNkulunkulu unami-ke manje ngempela, futhi uyangitshengisa ukuthi ngeke kugcine bona. Ngiyakuphinda futhi lokho, kogcina uJehova. Kuthi ngelanga ngiyabona ngisebenza mhla ka-21 April 20 athi eMelmoth. Nakha lapha ngasegaraji phansi kunomfula, ngibona ngihamba khona ngenyuka intaba. Bese ethi omunye usithi ngithi ngenyuka intaba usisafuna ukuvimba imoto ingakwazi ngibuyele phansi ngifice umfula usushile. Nansi imoto igijima ngaphesheya izama ukuhambisa amafomu zami ijahe ukuya eThekwini. Ngathi mina uNkulunkulu uyangitshela ukuthi yabona bebelungisana amafomu e-retirement bebeyoganga ngey'nto zakho. Kodwa-ke ngeke kwenzeke, uzosha lo mfula wabo abadla kuwo ngokungemthetho. Kuyakuqinisekisa lokho, uNkulunkulu kushilo. Ngoba bebefuna ngisayine ini ama-retirement forms. Ngathi mina ngeke ngize ngikwazi. Kuzokwenzeka lokho uNkulunkulu athe kuzokwenzeka ngoba uyena ongiholayo ongitshelayo futhi ukuthi yenza kanjena-ke manje. Hhayi uNkulunkulu ngoba ube nami. Kuthi ngelinye ilanga ngibona-ke manje uNkulunkulu uyangitshela-ke manje ukuthi kahle kahle wena ubuzophelela la. Ubuzoya e-mental institution. Ngiyabona ngiphekezela omunye wami ufake i-pinfel blue. Hamba nami ngathi ngise-workshop, angiyazi le ndawo kodwa-ke siphumele ngaphansi kwe-underground parking. Uyangiphelekezela, uyangikhombisa ukuthi abantu asebe-mentally disturbed. Kodwa futhi bayenziwa hhayi ukuthi ngoba be-mentally disturbed ukuze kudliwe iy'nto zabo, kudliwe imali zabo bengaboni lutho. Nawe ubuzophelela la bey'tika ngempilo yakho ngaphandle. Bese ngikhombisa futhi ukuthi mhla ka-30 April ukuthi uSathane uzonqotshwa. Ngiyambona uSathane ugqoke ingubo ezesele nje el-green namabala amnyama. Umuntu lo ngimbambe, ngiphuce isikhwama simnyama sami, sisibange, siphunyuke isikhwama siwe phansi. Uyabe uyasuka lo Sathane mangimthinta, angathintwa isandla sami nje, wavele wabuleka. Waba umuntu oyikhaladi. Ngathi nawunasi isikhwama sami, senidlile nemali ayisekho imali phakathi. Ayingase ngisibone ukuthi singene emshinini wasebhenki. Hhayi sadliwa, ngibona oprinsipali abasadli, abanye abangakithi bayadla lapha. Usisi wangavele angene ema-ofisini abo abadelele. Athi omunye ongasideleli phela. Usisi wami wathi wayethi nje nidla imali kaba, nidla esivandeni sikaba. Awabadelela-ke ngaphela kanjalo ngayihlekela mina ukuthi hawu nangumuntu ezodelela abantu ema-ofisini abo. Ngisathanda ukusho-ke lokhu ukuthi uNkulunkulu sengikhombisile, uNkulunkulu uhamba phambili. Kodwa nakho uNkulunkulu akushilo, ufisa wonke umuntu aphenduke. Lapha kuThesalonika 2:2 futhi lithi ukufika kwenkosi kuyakwandela ngokufika komuntu ongenamthetho. Makungabikho muntu onikhohlisayo nangayiphi indlela ngokuba le ukufika kungakaveli kuqala ukuhlubuka kwambula umuntu ongenamthetho, indodana yokulahlwa, omelana nakho konke nozikhukumezayo, into ekhonzwayo, azihlalise ethempelini likaNkulunkulu ezishaya uNkulunkulu. Ngithi mina i-judgment izoqala endlini kaNkulunkulu. uNkulunkulu ubonile abantu bayamkhonza kodwa bazokhohlisa abantu ukuthi bakhonze uNkulunkulu, bedukisa abantu endlini kaNkulunkulu. uNkulunkulu ngizoqala ngembule laba abantu kuqala abangenamthetho, abazishaya, abazikhukhumezayo endlini kaNkulunkulu. Ngokuba imfihlakalo yokungabi namthetho siyasebenza kuphela ukuze kudediswe lowo obambezelayo, ngoba babambezela abantu bakaNkulunkulu. Njengamanje imfihlakalo siyazo ngithe abantu abasetshenzisiwe la abantu abakhonza uNkulunkulu, abantu abami phambili endlini kaNkulunkulu. Yingakho kule qala embula bona kuqala, ngoba yibona ababambezela abantu. Wesiphathi namhlanje bona abantu abaphethe inkolo baqoba khona lapha endlini yokukholwa, sebebulala khona lapha endlini yokukholwa, bazikhohlisa ngevesi elithi niyakudla ifa lomhlaba. Akaze angasho ukuthi nodla ifa lomhlaba nibulala abantu, nithathe iy'nto zabo, niwake abantu. Akakazi uNkulunkulu ayikhulume ngaleyo ndlela. Uma wenza kahle uNkulunkulu uyakwandisela vele. Iyona ndlela oyodla ngayo ifa lomhlaba, hhayi ukutshontshela abantu abakhonza uNkulunkulu beze ngoba bezokhonza uNkulunkulu. Ngiyadlula lapho-ke. Uyakwambula lowo ongenamthetho eyakumqeda iNkosi uJesu Kristu ngomoya womlomo wayo, imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. Jesu Kristu akakuhlala nalabo bantu unless they repent. This is a divine setup. uNkulunkulu yenzile i-setup ngoba efuna ukubambula vele, njengoba esho uThesalonika. Ngizofunda lapha kuvesi 11 lapho lithi ngalokho-ke uNkulunkulu ubathumele amandla okuduka baze bakholwe ngamanga, ukuba bonke abangakholwanga iqiniso benamela ukulunga balahlwe.
naye uNkulunkulu into ayishoyo abefuna ukuyenza ukuthi njengoba ningikhohlisa ngiyanazi ngeke ningikhohlise mina. Bese kuba nesithembiso-ke namathela-ke wena lapha esithembisweni sikaNkulunkulu sekwenzekile konke. Namathela esithembisweni uNkulunkulu asibekile. U-Isaya 55, mfuneni uJehova esenokutholwa, nimbize esekude. Omubi makashiye indlela yakhe, owenza ukuba abuyele kuJehova uyakuba nomusa kuye. Yebo, abuyele kuNkulunkulu wethu ngokuba uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu. Sekwenzekile konke, sawabona amaphutha ethu, kwavuleka konke uthi uNkulunkulu ukuthethelela kwakho. Masibuyela kuNkulunkulu, sivume izono zethu, sixolise kuNkulunkulu, ukuthethelela kuyakuba kukhulu. Akusona isikhathi senkani, vele sekwenzekile lokho kwakushiwe encwadini yabaseThesalonika. Ngoba uNkulunkulu akakhohliswa. uJesu Kristu wathi alikho itshe elingakwembulwa, alikho losala liphezu kwelinye, sekwenzekile. Yiso lesi sikhathi uJesu Kristu ezobuya, makasithole silungele ukuhamba naye, sikulungele ukubuya kwakhe. Onendlebe makezwe. Inkosi sibusise. Amen.